2, 1, and action. Awe ntwana yami. Phethe kanjani indawo yangala? Angiphethe. Lahlile emotweni wafika ngibanje inkunzi. Ubani sibamba inkunzi endaweni engasekhaya ubani loyo? Ngibazi. Ungabakhomba masise ubabona? Angabakhona. Bangakuphi? Aha. Lalela mina sabuka bana yazi. 2, 1, action. Bashaba bonke bazobona. Bazozwa ngami. Bazozwa ngami. Bashaba bonke abantu ukuthi bekubamba inkunzi. Aha. Nangethule. Wena uNkulunkulu, ya wena. kusaba nemfana namanhlonto imali lapho. Hayi. Sini baba? 1 action. Awungeke zalo nasisibani zalo ngeke. Laphi ba? Relax asimnyeke. Kusho intwana ezalo kuzelana. Awu 1 ngempela mfethu ukungena. Ngicela mfethu awumsethele zalo. Hayi wena. Into inobholoka. Mshaye zalo mshaye. Ecala ifoni osizona imali mfanami. Stop.